Hello somebody. Ngiyabingelela kuwo wonke umuntu le video ezofinyelela kuye. Bengathanda ukuthi le video le ifinyelele ebandleni likaNkulunkulu lonke, emahlelweni ahlukeneyo, nakubazalwane nje bonke. Into engifuna ukuba sihlanganyele la into ephathelene nabazalwane bonke abasindisiwe, engasisiza sonke nengakwazi ukusivikela sonke. Ngike ngalalela omunye obekhuluma kuma-social networks, manje ekhuluma ngokuthi uma umuntu egcotshiwe, abazalwane kumele belandele abantu okuthiwa bagcotshiwe ngoba nomoya kaNkulunkulu or baphiwe, ngoba wonke umuntu osindisiwe ugcotshiwe, wonke umuntu kaNkulunkulu like unomoya kaNkulunkulu. Lokho kukhuluma kwakhe ubengakhotha ngisho amavesi ekwambula ukuthi wonke umuntu osindisiwe ugcotshiwe unomoya kaNkulunkulu. Lokho kuchaza kwakhe nalezo zambulo nalawo mavesi kuyena afuna ukuthi eveze ukuthi kuliqiniso kanjani ukuthi wonke umuntu osindisiwe ugcotshiwe, ngendlela yokuthi aveze ku-wrong or be-wrong laba abantu okuthiwa bagcotshiwe or banomoya kaNkulunkulu or bathunywe uNkulunkulu banama-special or specifically anointings for umsebenzi othile o-specific abagcotshelwe wona. Manje lokho ekhuza-ke abazalwane ukuthi bangabalandeli, bangakholelwa kubo laba bantu okuthiwa bagcotshiwe. Ingakho-ke ngithi angenze le video so that sizokwazi ukubona le ndaba yokugcotshwa kwabazalwane bonke abasindisiwe nokugcotshwa kwabantu abathile ababizwa ngokuthi bagcotshiwe or banomoya kaNkulunkulu for umsebenzi othile abawuthunyelwe ebandleni or emhlabeni. Ngaphambi kokuthi siqhubeke, ngifuna siqale ngale yokuthi umuntu osindisiwe wonke ugcotshiwe. Umuntu osindisiwe wonke ugcotshiwe. Uma ufunda incwadi yabaseKorinte uzobona lapha noPhawuli ukuthi uzobe ekhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyena owasigcoba, yabo. Ngenkathi ethi nje owasigcoba usuke ekhuluma ngaye kanye nalaba ababhalela abazalwane baseKorinte ukuthi uNkulunkulu uyena owasigcoba, owasikhetha, owasibiza, owasibeka uphawu, owasigcoba. Okusho ukuthi la uPhawuli ubeqonda ukusho ukuthi yena nabazalwane bonke ababhalelayo bagcotshiwe uNkulunkulu. Lolo gcobo silibiza ngokuthi umoya kaNkulunkulu within, umoya kaNkulunkulu oba phakathi komzalwane, uyabona. Ngoba eBhayibhelini uma sikhuluma ngogcobo sikhuluma ngomoya ongcwele. Ingakho uma ufunda incwadi yeZenzo chapter 10, uma uPetru ekhuluma lapha endlini kaKoneliya uthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu ngomoya nangamandla, ehamba enza umusa, ephulukisa bonke abasemandleni kaSathane. Yabo ukuthi uJesu benza okuhle ngoba ubegcotshwe ngomoya nangamandla. Ukugcotshwa ngomoya bekumenza ukuthi abe namandla okwenza umusa, ukwenza imisebenzi emihle, aphulukise bonke abasemandleni kaSathane. Ngoba umuntu uma egcotshiwe, ukugcotshwa kuya-emphawarisha, kumenza kube namandla ukuthi akwazi ukwenza izinto ongeke ukwazi ukuzenza ngamandla omuntu ngawakho amandla. Manje-ke ukugcoba lapho siqonda ukutshela ukuthi uJesu uNkulunkulu wamgcoba ngani? Ngomoya. Kwi-Old Testament abantu begcotshwe abanye abantu, kodwa bebagcoba ngani? Ngamafutha.
amafutha nje aphathekayo a-literal, yabo. But la kwi-New Testament uJesu akagcotshwanga, uNkulunkulu akamgcobanga ngamafutha, wamgcoba ngani? Ngomoya nangamandla. Kusho ukuthi ugcobo uJesu ayegcotshwe ngalo kwakungekiwo amafutha, kwakuwumoya ongcwele. Uyathola futhi laphana uJesu uma ufunda incwadi kaLuke chapter 4 uthi uJesu, umoya weNkosi uphezu kwami, abesethi ngokuba, uma esethi ngokuba usesho isizathu sokuthi ingani umoya weNkosi uphezu kwakhe, ukuthi ngokuba ingigcobile. Abese-ke abala zonke izinto uJesu iNkosi emgcobele ukuzenza. But ngifuna lokho ukuthi umoya weNkosi ingigcobile, ngokuthi umoya weNkosi uphezu kwami ngokuba ingigcobile. Uyabona, uthi uJesu isizathu sokuthi umoya weNkosi ube phezu kwami ukuthi ingigcobile, kusho ukuthi uJesu begcotshwe ngomoya. Yabo, ukukhona kamoya kaNkulunkulu phezu kaJesu bekusho ukuthi iNkosi imgcobile, kusho ukuthi umoya ulugcobo uNkulunkulu agcoba ngalo ini? Abantu, yabo. Ngakho-ke uPawulu umethi yena ebhalela abaseKorinte ethi bagcotshwe ngani? Ngomoya kaNkulunkulu. And lo moya kaNkulunkulu ogcotshwe wonke abazalwane bonke abasindisiwe, including ney'ngceki kaNkulunkulu, banomoya. Lo moya u-within them, ubagcobile, uyabo, ubagcobile uphakathi kwabo. Manje uma ufunda futhi incwadi lapha kaJohane wokuqala chapter 4 ngithi verse 17 no verse 27, uJohane ubhalela abazalwane uthi ngokuba ukugcoba nina ninokugcoba nokugcotshwa okuvela kongcwele. Abesethi lokho kugcoba athi anidingi noma ubani ukuthi anifundise, ngokuba lokho kugcoba kuyanifundisa. Konke okunifundisa khona kulaleleni kuliqiniso. Lolu kugcoba uthi banakho, yabo, kubo lokhu kugcoba. Wonke labantu bebabhalela uthi banokugcoba, okusho ukuthi banomoya within them. Lo moya ophakathi kwabo, lo moya lo uyabafundisa, uyabo, uyabafundisa lo moya lo. Ngakho abazalwane bonke abasindisiwe emoyeni wabo, ngaphakathi kwabo kunomoya ongcwele, bagcotshiwe. Uma kuthiwa bagcotshiwe kusho ukuthi emoyeni wabo, umoya wabo uhlelwe umoya kaNkulunkulu, bagcotshiwe. Ngenxa yokuthi bagcotshiwe kusho ukuthi imoya yabo ihlukaniselwe uNkulunkulu, yabo, ihlukaniselwe. Wonke umuntu osindisiwe umoya wakhe uhlukaniselwe uNkulunkulu, umoya wakhe ubhilonga kuNkulunkulu, ngoba ukugcotshwa bekusho ukuthi ubekwe uphawu, yabo. Ukugcotshwa bekusho ukuthi lowo muntu umuntu. Ingakho kwi-Old Testament abantu abagcotshiwe bebebizwa ngokuthi umuntu kaNkulunkulu, bebehlukaniselwe uNkulunkulu. Nezitshe ey'gcotshiwe bekuthiwe kaNkulunkulu, ngoba ukugcotshwa bekumenza ukuthi lowo muntu abe ngokaNkulunkulu, ahlukaniselwe uNkulunkulu. Ugcobo beluluphawu. Nala kwi-New Testament abantu abagcotshiweyo-ke bonke abasindisiwe, abahlelwe umoya ongcwele, imoya yabo ihlukaniselwe uNkulunkulu, imoya yabo ibhulenga uNkulunkulu, imoya yabo kaNkulunkulu, imoya yabo, they belong to God ngenxa yani yogcobo. Ngakho uma ufunda incwadi yabase-Efesu chapter 1 ukuthi nina senizwile ivangeli leqiniso, besethi nabekwa uphawu ngobani? Ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele is a seal empilweni yomzalwane osindisiwe. Wonke umuntu osindisiwe unayo le seal. Wonke umuntu osindisiwe unayo umoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Wonke umuntu osindisiwe uhlukaniselwe uNkulunkulu emoyeni wakhe. Wonke umuntu osindisiwe ubhilonga kuNkulunkulu. Uma ufunda incwadi kaJohane uchapter 7 ngithi verse 38, la uJesu ukhuluma nabantu uthi wonke owomile akeze kimi, athi uzomphuzisa. Abesethi okholwa wuye, njengokusho kombhalo, eswini sakhe uzogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Bese lithi uma liqhubeka ngezansi kuthiwa wayekhuluma ngomoya abazomamukela abakholwayo, bazomamukela abakholwayo. Bese kuthiwa ngokuba umoya wayengakafiki, lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa, yabo.
uJesu beprofetha ngeministry labantu abakholwayo. Uma bekholwa bamukela umoya ongcwele abe phakathi kwabo. Mese bamukelile umoya ongcwele bese kuthi emoyeni wabo, ey'swini zabo, ngoba uma kukhulunywa ngezisu kukhulunywa ngemoya, kuzogobhoza imfula yamanzi aphilayo lapha emoyeni. Abantu bonke abasindisiwe baba nokuphila okuphakade ngoba umoya ongcwele uma engena phakathi kwabo abe within them, umoya ongcwele ungena bese beba nokuphila kaNkulunkulu kumoya ongcwele, babe namfula yamanzi agobhozayo lapha ey'nhlizweni zabo. Yiwo futhi lo moya within uJesu bekhuluma ngawo lapha encwadini kaJohane chapter 4 nowesifazane waseSamariya lana ethi ophuza amanzi engimnika wona, lawo manzi ayakuba kuyena ophakathi kwakhe imifula or imithombo yamanzi aphilayo, kube ngokuphila okuphakade. Yabo, wonke umuntu osindisiwe ngenkathi ekholwa uJesu umukela ngaphakathi kwakhe umoya kaNkulunkulu. Lo moya kaNkulunkulu ungamanzi, yabo, ufika namanzi, ungamanzi agobhoza empilweni yekholwa ngaphakathi, kube ukuphila okuphakathi. Ikholwa lapha ngaphakathi emoyeni walo, umoya walo uhlangene nani nomoya kaNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli ohlangene nesifebe uba nyamanye nesifebe, but ohlangene neNkosi uba moya munye neNkosi. Umoya weNkosi uhlangana nomoya kabani? Nomoya womzalwane, bebe moya munye neNkosi. Yabo, iNkosi ihlangane nomzalwane through umoya weNkosi nomoya womzalwane. Laphana bese kuzothi izinto ey'semoyeni kaNkulunkulu zibe semoyeni kamzalwane oligatsha, isiqine siwumoya ongcwele, yabo. Bese-ke kuba khona iy'thelo zikamoya ongcwele ey'phuma through umoya womzalwane. Yabo, kusho ukuthi wonke umuntu osindisiwe unawo umoya kaNkulunkulu. Wonke umuntu osindisiwe eswini sakhe kugobhoza imfula yamanzi aphila. Wonke umuntu osindisiwe ugcotshiwe lapha emoyeni, unokugcoba kaNkulunkulu, ugcotshiwe, yabo. Into engifuna sibheke-ke ukuthi-ke njengoba umuntu osindisiwe uma enomoya within ngaphakathi kwakhe, umoya ongcwele lapha emoyeni wakhe, lowo moya ongcwele umoya ongcwele ophakathi kwempilo yomzalwane awukaqondene nokusebenza komzalwane kwabanye abantu. Umoya within, spirit within siqondene nempilo yomzalwane, ukuthi lowo moya umzale kabusha umzalwane, umenze isidalwa esisha lapha emoyeni. Uphinde lapho umzalwane umenze umntwana kaNkulunkulu, umsindise emoyeni, bese uyasuka lapho emva kokusindiswa emoyeni emphawarishe umzalwane ukuba abe namandla okuphila impilo ethokozisa uNkulunkulu, ukuthela iy'thelo, ukulalela uNkulunkulu, ukuhlukana nezono. Uqondene neministry yakhe lo hleli kuye ngaphakathi. Umoya ongcwele, spirit within, uqondene nalo muntu osuke uhleli kuye, uqondene nomzalwane, yabo, uqondene nje nokuminister kumzalwane. Umenza umzalwane angahlulwa lutho, akwazi ukwenza konke. Umzalwane uba namandla ngayo, umqinisayo. Umoya ongcwele ume phakathi lapha kumzalwane, umzalwane uba namandla, uba nothando lukaNkulunkulu, uba nokuphila kaNkulunkulu, uba nezinto kaNkulunkulu akwazi ukuy'phila nokuzenza ngenxa yokuthi kune-spirit within lowo mzalwane lowo, yabo. Umoya oqondene, hhayi ukuthi umzalwane abe namandla okuminista kwabanye abantu, kodwa umoya osuke uqondene nomzalwane ukuthi umzalwane mesesindisiwe aministe kuye umzalwane, yabo. Umoya ongcwele uyaminista lapha emoyeni womzalwane, emenza isidalwa esisha, emenza umntwana kaNkulunkulu, emnika ukulunga kaNkulunkulu, enze yonke into lapha empilweni yomzalwane emoyeni. Uma eseqedile ukuyenza leyo nto, incwadi yabaseRoma chapter 8 lithi uma sihamba ngenyama sizokufa, kodwa uma sibulala imisebenzi yenyama ngomoya, yabona, kuthiwa sizophila. Umoya ongcwele uma eseqedile ukudala umzalwane kabusha lapha emoyeni, emenza isidalwa esisha, umntwana kaNkulunkulu, umzalwane ube seba nomsebenzi ukuthi ngomoya, ngamandla kamoya ongcwele, ngezinto zikamoya ongcwele ezilapha emoyeni wakhe umzalwane, kumele-ke ayisebenzise lezi khali leziphiwo likamoya ongcwele, lamandla kamoya ongcwele, ukudila nomphefumulo nomzimba
wakhe. Akusekiwo umsebenzi kaMoya oNgcwele manje, sekumsebenzi kamzalwane kuthiwa uma sibulala imisebenzi yenyama yabo ngomoya. Ithini esibulalayo? Sabulawa umoya oNgcwele. Lapha emoyeni kusebenza umpristi omkhulu, umoya oNgcwele emoyeni kamzalwane, bese kuthi umzalwane ngamandla kaMoya oNgcwele nezinto kaMoya oNgcwele osemoyeni wakhe sekumele adile nani nomphefumulo wakhe, asebenzise izwi likaNkulunkulu ukushintsha ingqondo yakhe, asebenzise izwi likaNkulunkulu lomzalwane nekhali kamoya ukudila nempilo yakhe, ukushintsha i-attitude yakhe, indlela yakhe, akhule, usindise umphefumulo wakhe. Lo mzalwane already usesindisiwe emoyeni, yabo, kushintshe nempilo yakhe yokwenza, aqala aveze iy'thelo kamoya, akhule ekhula lo mzalwane. Yonke lento iqondene, lo moya within uqondene nabani? Nempilo yalo mzalwane ngaphakathi, nokuphila kwakhe, nokuhamba kahle kwakhe, nokwemphakasho omnika amandla okulalela uNkulunkulu, nokuhamba kahle la emhlabeni, yabo, iqondene nomzalwane, spirit within, yabo. Uma-ke ngifuna sibheke nansi enye into. UJesu ngenkathi elokhu eprofetha lapha etshela ukuthi kuzoba khona umoya oNgcwele, abantu abazomamukela abakholwayo phakathi kwabo kugobhoze umfula, ubekhuluma ngespirit within, yabo. Abantu abazothi uma sebemkholwa uJesu bamukela umoya oNgcwele bese beba nemithombo yamanzi aphilayo ngaphakathi, abantu bebe nokuphila okuphakade la ngaphakathi, yabo. Ispirit within lesi sithi umuntu umzalwane umekholwa angene umoya oNgcwele bese kuthi umzalwane emoyeni wakhe through the Holy Spirit akwazi ukuhlanganyela ukuphila kaNkulunkulu, ukulunga kaNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu, izinto zonke, nature kaNkulunkulu, into zonke kaNkulunkulu. Wonke umuntu osindisiwe unayo ispirit within, unawo umoya kaNkulunkulu ngaphakathi, unalo ugcobo likaNkulunkulu elimenza ukuthi akhetheke uNkulunkulu, ahlukanisele uNkulunkulu, abe nguNkulunkulu, abe nophawu kaNkulunkulu. Unalo lolo gcobo oluminister kuye for impilo yakhe umzalwane, eliminister kuye for ukusizakala komzalwane, hhayi abanye abantu, yabo. Bese kuba khona-ke ispirit upon lesi ngifuna sikhulume ngaso, but before sikhulume ngaso ngifuna sibheke le ndaba eshiwo uJesu uma esevuka kwabafileyo. Ngithi uJohn chapter 20 uthi kuthiwa uJesu mesefikile kubafundi bakhe esevuka kwabafileyo, because wayeshilo uJesu ukuthi umoya awufikile, ubeshile lapho uJohn uthi babengakamamukele ngoba uJesu bengakakhazimuliswa. Uma uJesu esefile wavuka kwabafileyo, wasamukela isithembiso sikaBaba, uyabo. Lithi iBhayibheli wabaphephetha abafundi bakhe, wabaphephetha wathi mukelani ubani? Umoya oNgcwele. Okusho ukuthi abafundi bakaJesu umoya oNgcwele abamamukelanga ngePentecoste. Uzobe uthola lapha encwadini kaJohn ukuthi bamamukela uJesu ebaphephetha esevuka kwabafileyo, abamukele ini? Umoya oNgcwele. Kodwa ngePentecoste abamukelanga umoya oNgcwele, babhabhadiswa ngomoya oNgcwele already, abamamukelisa uJesu ngenkathi baphephetha, bagcwaliswa ngomoya oNgcwele uJesu obebavele banike wona ngenkathi baphephetha, yabo. Ngenkathi ugcwaliswa ngomoya oNgcwele noma kuthiwa ubhabhadiswa ngomoya oNgcwele usuke ungamukeli umoya omusha, but spirit within you sisuke sigcwalisa esemoyeni wakho, sehlele emphefumulweni wakho, sehlele emzimbeni wakho, uze kuphuphume ngomlomo, abanye bakhulume ngelimi, umoya oNgcwele agcwalaza overflow, abe appointed them. Nenkathi-ke se-appointed them baba namandla. Ingakho uzwa lapha encwadini yeZenzo ukuthi hlalana eJerusalema ngokuba umesefikile umoya oNgcwele phezu kwabo, ngoba umoya oNgcwele njengamanje ngenkathi baphephetha bamamukela umoya oNgcwele waba within them emoyeni. Kodwa umoya oNgcwele bekumele abagcwalise emphefumulweni, adlule emphefumulweni, abagcwalise nakuphi nasemzimbeni, aze achichime, abagcwalise aze bephezu kwabo abazalwane. Nenkathi-ke esefikile phezu kwabazalwane, esefikile appointed them, uthi niyakuba namandla, niyakwamukela amandla. Uyabona ukuthi ispirit upon sokuthi umuntu abe namandla okwenzani? Uthi niyakwamukela amandla, nibe ngofakazi bami, bese batshethe eJerusalema, eJudiya naseSamariya kuze kube sekupheleni kwezwe.
uyabona ukuthi umoya ongcwele ume phakathi kwabo baba namandla for bona. Bathi uma esefika ngaphezu kwabo sebegcwaliswa umoya ongcwele, umoya ongcwele uba phezu kwabo for iministry kwabanye, baba namandla for abanye, baba namandla okufakazela abanye. But uma umoya ongcwele phakathi kwabo uba nobufakazi. Ngakho kuthiwa unendodana unani, unobufakazi phakathi kwakhe, uyabo. Uma umoya ongcwele phakathi kwakho, umoya ongcwele uba nobufakazi for wena la phakathi kuwe. But umoya ongcwele uma esegcwalisile waba upon you, umoya ongcwele uba nobufakazi kwabanye abantu, uyabo. Uba namandla okufakaza kwabanye abantu, uba uqhuma iphiwo. Umoya ongcwele uba upon us for iministry kwabanye abantu, amandla kwabanye abantu, ukukhonza abanye abantu. Hayi-ke manje impilo yami umoya ongcwele uma esengigcwalisile sechichima, uchichimela for abanye abantu, ukuphila kwabanye abantu, ukushintsha abantu aba-around mina, ukusiza abantu aba-around mina. Ngakho ispirit within wonke umuntu osindisiwe unaso, and sonke sinaso for injongo zonke ezifanayo. But ispirit upon, yabo, wonke umuntu osindisiwe angakwazi ukugcwaliswa bonke bebe nespirit upon, but for ilokhuzane iy'njongo ey'hlukene, nama-gift ahlukene, nama-ministry ahlukene, nama-ofisi ahlukene. Yila khona-ke njengamanje-ke la esifike sihlukane khona, ngoba ispirit within siba sonke ama-benefit espirit within. Wonke umzalwane uyafana lapho, wonke umzalwane ubenefitha ngendlela efanayo lapho. But uma ispirit manje upon, umzalwane ugcwaliswe nomoya ongcwele, manje ngathi egcwaliswe umoya ongcwele, kuqhuma iphiwo kulo mzalwane, uba namandla lo mzalwane. But amandla kamoya ongcwele nephiwo kamoya ongcwele, ama-anointings kamoya ongcwele awafani, yabo. Kuya ngokuthi uNkulunkulu wena ukubizeleni or ukupha siphi, ngoba iphiwo simukela ngokwentando kamoya ongcwele. Uma ufikile lapha phezu kwakho uba namandla, omunye uba namandla for lo msebenzi othile uNkulunkulu ambizele wona, omunye abe nalamandla for omunye umsebenzi ongafani nalo omunye ubani umzalwane. But onke lamandla akusiwo awokuyikhonza lo mzalwane asuke nawo, nalezi iphiwo akusizo zokuyikhonza yena lo mzalwane onjani osuke nazo. But lezo iphiwo isuke eqondene nabanye abantu okuyithi, lamandla asuke eqondene nabanye abantu okuyithi. But lamandla upon lo muntu lona onjani ogcotshwe uNkulunkulu, yabo. Ingakho-ke uJesu ethi umoya wenkosi uphezu kwami, abese ethi ngokuba engigcobile, yabo. Uma ethi engigcobile usho ukuthi uJesu umoya ukhona kamoya ongcwele, kusho ukuthi there is an anointing upon, the spirit of the Lord is upon me. uJesu uba nomoya kaNkulunkulu within, phakathi kwakhe. Uzothola nje kaningi ethi ubaba unami, ubaba ukimi, uyena owenza umsebenzi. Kusho ukuthi uNkulunkulu through the Holy Spirit waye phakathi kuJesu, but uNkulunkulu bephinde bephezu kukaJesu, be-spirit upon, the same spirit besimgcwalisile uJesu no-spirit upon him for iministry kwabanye abantu. Ngoba ispirit within besiqondene nokumhola uJesu, besiqondene nokuthi aphile uJesu, besiqondene nakho konke ama-benefit for uJesu. But ispirit upon besingasaqondene noJesu, besiqondene nokum-empowerisha uJesu, simnika amandla nama-gift to minister kwabanye abantu, ukusiza abanye abantu, ukushumayela ivangeli kwabampofu, ukubona kwey'mpumputhu, ukukhululwa kwabathunjiweyo, ukuvulela itulonge kwababoshiwe, ukumemezela umnyaka wenkosi. Izinto abegcotshelwe zona ngespirit upon. Ispirit upon is for a ministry kwabanye abantu, kanti ispirit within is for a ministry kulo muntu osindisiwe kuye. Simsebenze yena, simnike namandla okuphila kahle nokudila nezinto ey'ningi umzalwane okumele edile nazo ey'phathelene nempilo yakhe, spirit within. But ispirit upon umzalwane sesiqondene-ke nokudila nempilo yabanye abantu, ukuphilisa abanye abantu, ukusiza abanye abantu, according ukuthi njengoba siphezu kwakho sikugcobeleni, sikupheni. Uba-ke specifically kulowo msebenzi ukuthi njengoba siphezu kwakho sikugcobeleni, sikuphiwe, sikulokhuzele, sikupheni. Lokho kuba yiministry yakho kwabanye abantu, yabo. Khona ukusho ukuthi le nto ayishoyo lo mzalwane le iphambana lapho ukuthi leyo ukuthi wonke umuntu osindisiwe iyiqiniso, wonke umuntu osindisiwe ugcotshiwe, but ugcotshiwe ngaphakathi kwakhe. Spirit bani within, spirit bani within. Wonke umuntu unaso spirit within. Akekho umuntu osindisiwe
ongenayo umoya ongcwele phakathi kwakho. Umoya ongcwele ugcobo olukhona elivela kongcwele, selimukele kongcwele, lukhona phakathi kwawo wonke umuntu osindisiwe. Ingakho incwadi yabaseRoma chapter 8 ithi enani nisenyameni kodwa nikuye umoya, bese lizothi ongenayo umoya kaNkulunkulu akasiyo kaNkulunkulu, ngoba umoya kaNkulunkulu phakathi kwethu uyena osibeka uphawu lokuthi singaba kaNkulunkulu. Sibonakala ukuthi singaba kaNkulunkulu emoyeni wethu ngoba sinomoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu yena esibekwe ngayisile uphawu. Ngakho wonke umuntu osindisiwe ongenawo umoya kaNkulunkulu akasiyo kaNkulunkulu. Wonke umuntu osindisiwe osindisiwe unomoya kaNkulunkulu, okuyena omenze abe nophawu lokuthi ngokaNkulunkulu, omenza ukuthi ena ucotshiwe, uhlukanisele uNkulunkulu, ubhilonga kuNkulunkulu, okwenza ukuthi izinto zikaNkulunkulu ngomoya ongcwele zibe semoyeni kalomzalwane, abe nokuphila lapha emoyeni, abe nokulunga kaNkulunkulu emoyeni, abe namandla kaNkulunkulu emoyeni for impilo eqondene nomzalwane, for impilo, ama-benefit omzalwane ezumntwana kaNkulunkulu, hhayi abanye abantu. Bathi umzalwane uma esegcwaliswa ngomoya ongcwele, umoya ongcwele ngenkathi emgcwalise ba-appointi lowo mzalwane, lowo moya ongcwele usuke eseqondene-ke ngenkathi sigcwala lesi sitshe somzalwane size sichichime. Umoya ongcwele agcwala chichime empilweni yomzalwane aze afike phezu kukomzalwane, usuke sekhona ukuthi umzalwane amukele amandla to minister to other people, to minister, akhonze ibandla, akhonze abantu abalahlekile. Umoya ongcwele ukhonela lapha phezulu ukuthi umzalwane abe namandla neziphiwo eqondane hhayi nomzalwane kodwa eqondene nabanye abantu. Yabo umehluko lapho ukuthi abasindisiwe lolo gcobo lukhona oluqondene nabo bonke abantu phakathi komzalwane osindisiwe. Bathi lolu gcobo lokuthi umuntu abe nogcobo oluhlukile kithina, agcotshele wena ukuthi akhonze thina, akhonze ibandla, akhonze abantu abalahlekile, lukhona lolo gcobo nalo. Akusho ukuthi lolu oluqondene nabo bonke abazalwane abasindisiwe luzosenza ukuthi namavesi akhona akhuluma ngalo lade ngwakhotha bese silahla lolu gcobo oluqondene nobani, nomuntu othile ogcetshele ukwenza into ehlukile kithi. Yabo, onomoya upon him wokwenza into ehlukile kithi ngokwesiphiwo, nangokwebizo, nangokwemsebenzi uNkulunkulu, nangokwe-ofisi, ngokweministry uNkulunkulu umuntu ambeke kuyo. Lukhona lolo gcobo, lumenza umuntu ahluke. Yabo, lumenza umuntu abe namandla okwenza ezinye izinto thina singakwazi ukuzenza. Yabo, nathi uma sinalo lolo gcobo phezu kwethu siba nezinto ey'hlukile kulo mzalwane, zingafana kodwa futhi zingafani kwesinye isikhathi, kuya ngokwey'phiwo, kuya ngokwelokhuzane, ngokomsebenzi uNkulunkulu asibize lona nasithumele lona ongafani. Kuya ngokuthi uNkulunkulu ukubizeleni. Abanye baba ne-spirit upon him for ukuthi babe nesiphiwo or namandla okuba abapostoli, okuprofetha, or abanye ukuba opastor, abanye ukuba abafundisi, abanye abavangeli. Yabo, baba namandla uma bevangela, abanye baphulukisa abagulayo, abanye bakhipha amadimoni, abanye basiza abanye abantu ey'ntweni ezahlukeneyo. Baba namandla okwenza lezo zinto ebantwini ngenxa yomoya ophezu kwabo. Yabo, baba nalesi spirit appointed them. Yabo, baba ne-spirit appointed them. But ngale kwalesi spirit appointed them basuke belokhuzile, benaso ispirit. Kufana noma umuntu kuthiwa sithi sifuna umuntu abhabhatiswe ngomoya ongcwele, sifuna umuntu agcwaliswe ngomoya ongcwele, usuke ungezokumukela umoya omusha, usuke uzomukela umoya vele onawo emoyeni. But umukela kuphi manje? Umukela ukuthi ehlele emphefumulweni wakho, ahlele emzimbeni wakho, aze agcwalise emzimbeni kuze kuchichime kuphume nangomlomo iy'limi, abanye kuphume iy'profethi. It's the same Holy Spirit onayo emoyeni, but ozomamukela. Into efana nala nje uJesu uma ekhuluma leli bandla elibhalela lapha encwadini yesambulo athi ngimi ngasemnyango ngingqongqoza, uma umuntu ezwe izwi lami akavule. Leli vesi sivamile ukulifunda uma sikhuluma nabahedeni, kanti aliqondene nabahedeni lelo vesi. Abazalwane abasindisiwe laba babhalelwa wayebabhalela uJohane uJesu ekhuluma ngabo kule ndawo yase-Asia. Abantu abasindisiwe laba abanawo uJesu emoyeni. Yabo, but uyangqongqoza ey'nhliziyweni zabo, ufuna ukungena nasemphefumulweni, angene nasemzimbeni yabo, abagcwalise laba abazalwane. They have to receive uJesu njengoba sebesindisiwe emoyeni. They need i-salvation of the soul, i-salvation. Yabona nje uma kukhulunywa
nensindiso. Uzobona insindiso ihlukaniswe kabili. Kuhlukaniswe insindiso kamoya, umuntu enkathi emukela uJesu uba isidalwa esisha asindiswe emoyeni. But uma sekukhulunywa ngensindiso yomphefumulo uzobona ukuthi ayiqondene nabahedeni, iqondene nabantu abasindisiwe. Uzobona ukuthi kuzothiwa mukelani izwi likaNkulunkulu elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Kusho already kulaba abantu abasindisiwe emoyeni, but leli zwi kuzokusindiswa ini imimoya yabo, lizosindiswa ini imiphefumulo yabo. Umzalwane usindiswa kanye emoyeni. Insindiso yasemoyeni iba kwi-past tense. Uzozwa kaningi uma kukhulunywa ngayo ukuthi kungomusa nisindisiwe, iyi-past tense, yenziwe yaqedwa nje laphaya. But kunensindiso umzalwane yenzeka usuku nosuku, insindiso yomphefumulo le izokwenzeka kuze kubuye uJesu, bese iyopheleliswa uma sekubuye uJesu. Ingakho kuthiwa sike babokuhlehlela emuva ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa kuze kube insindiso yomphefumulo. Sisindiswa usuku nosuku emphefumulweni, and sizosindiswa kunensindiso esisazoyithola yomphefumulo, ipheleliswe lesihlale sisindiswa usuku nosuku, umphefumulo yomuntu osindisiwe. Ngamanye amazwi empeleni uma sithi thina siyozuza imiphefumulo, kumele ngabe sithi siyozuza imimoya yabantu abangakholwa, yabo, sizuza imimoya yabo. But ukuzuza imiphefumulo, uzuza imiphefumulo yabantu already asebesindisiwe, yabo, uzuza imiphefumulo yabantu abasindisiwe. Kufana nani uSathane nje ubona ukuthi umuntu udayise ngomphefumulo wakhe, uSathane ufuna ukuzuza imiphefumulo yabantu, uzuza abantu vele already emoyeni, bafile emoyeni, basebumnyameni, yabo, but imiphefumulweni yabo ezweni lokwazi basenakho ukwazi amaqinisana nani. Ufuna ukubazuza, ufuna ukuthi yize imimoya yabo sebeyinikele, but imiphefumulo yabo ufuna ukuthi futhi nayo bayinikele, bayidedicate, beze covenant ngayo. Kanjalo-ke nathi sifike sizuzwe emoyeni, sivuswe emoyeni, sizale kabusha emoyeni, but uNkulunkulu uyafuna ukuthi siphinde sidedicate nani nemiphefumulo yethu, azuze nemiphefumulo yethu, esizuze ezweni lani lokwazi emphefumulweni, yabo. Ngakho ngiqonda ukuthi there's a difference between the spirit within and the spirit upon. Kuhlukene lokho. Why ngifuna ukuthi siveze leyo nto ekanjalo? Ukuthi kunezinto eziningi uNkulunkulu angeke kwazi ukusisiza kuzo uma singanalo lolu lwazi, ngoba lolu lwazi lolo luzosihlomisa or luzosihlelela or lizosiprepare ukuthi sikwazi ukusiza uNkulunkulu nokuthi akwazi ukusimukelisa lezo zinto lezo. Ngeke ngaba noma ngezwa abanye bekhuluma ngokuthi, ngoba kade ngisho ukuthi uthe lo engangumlalele wathi kumele bengamlandeli, bengabalandeli abantu okuthiwa bagcotshiwe, laba bantu okuthiwa bathunywe uNkulunkulu nani nani. Ngike ngezwa omunye ethi asithembele kumuntu, asithembele nani nani. Ngilalela ividiyo eyalalelwa omunye umzalwane ngimuzwa ethi asithembele kumuntu, asincike kumuntu, asinani sincike kuNkulunkulu kuphela, yabo. Izinto ezizwakala zizinhle lezo, yabo, kodwa uma usuyilandela ziyaphambana nescripture, ziyaphambana neBhayibheli, yabo, ziyaphambana nezwi likaNkulunkulu, and lisigejisa ngezinto eziningi uNkulunkulu anjani asimisele zona ngenxa yezifundiso eziphumile emhlabeni. And lezi fundiso zivela kuSathane ngoba usuke efuna ukuvimba ukubhenefitha kwebandla nokwabantu nokwabazalwane kumuntu othile ogcotshelwe leyo nto. Ngoba uma ungasakholelwa ogcobene umuntu agcotshwe upon him, lolo gcobo ngeke likwazi ukuthi lisebenze ngalowo muntu ukukusiza esidingweni sakho, ngenxa yokuthi uthole izifundiso ezivala inhliziyo maqondana nalabo bantu. Ingakho-ke sidinga lezi zifundiso so that sizokwazi ukusizakala. Ngithi uyambona nje noJesu, uJesu wayegcotshiwe nespirit upon him sokuthi asize abantu, and yonke indawo abantu uJesu abefika kuyo ubebabuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi leyo nto ngingakwazi ukuyenza, ngoba bazi ukuthi uJesu ugcobo oluphezu kwakhe, umoya ophezu kwakhe, ngeke ukuthi asebenze ukusiza abantu uma abantu bengakholelwa kuyena. Ebabuza ukuthi niyakholwa ukuthi ngingayenza leyo nto. Uma bethi bayakholwa bese ethi akube kubo njengokukholwa kwabo. Ingakho ethi lapha encwadini kaJohn chapter 14 athi kholwani uNkulunkulu nikholwe nayimi. Ubani uyimi? Umuntu uKristu Jesu wayegcotshiwe.
uJesu uyazi ukuthi noma bengakholwa uNkulunkulu kodwa kumele bakholwe nawuye uJesu njengomuntu ogcotshiweyo, ngoba ngisho ungakholwa uNkulunkulu kumele ulindele ukuthi izinto uzoyimukela direct kuNkulunkulu ngokholo lwakho oluqinile kuNkulunkulu. Uma wena ungakholwa umuntu ogcotshiwe, but uma ufuna ukusizakala ngumuntu othile indirect, usizo uNkulunkulu indirect, engakusize direct akusize indirect, kumele ukholwe uNkulunkulu bese ukholwa umuntu ogcotshiweyo, ngoba ugcobo oluphezu kwakhe ngeke likusebenzele uma wena unjani ungakholelwa kuleyo muntu lowo. Yingakho-ke lapha uma uzwa kuthiwa uJesu waphulukisa abantu abaningi ababekholelwa kuye njengomuntu ogcotshiweyo, but uma efika emzini wakubo kuthiwa akenzanga nesodwa isimangaliso ngaphandle kokuthi waphulukisa abantu abathile, bese kuthiwa ngenxa yokuthi babengakholwa nguye, yabo, kuthiwa bamdelela bethi enalona asibazi ukuthi uyindodana kabani, asibazi nabafowabo nabodadewabo. Lento yokumazi kwakwenza ukuthi uJesu bangalula ukukholelwa kuye njengogcotshiwe, ukukholelwa kuye njengomuntu onamandla kaNkulunkulu through ugcobo, through umoya ongcwele, ukuthi angenza izinto phakathi kwethu. Lokho ukungakholwa uJesu kwakuphazamisa ugcobo oluphezu kwaJesu ukuba lusebenze ngayo uJesu, ukuba lumanifeste, yabo, luyaphazamiseka ngenxa yokuthi abakholelwa kulo muntu olihleli phezu kwabo. Awukwazi ukulahla inceko egcotshiwe bese uyitshela ugcobo olukuleyo ncebo luzokusebenzela. Awukwazi ukuhleba inceko egcotshiwe bese uyitshela ukuthi ugcobo olukuleyo ncebo luzosebenzela. Awukwazi ukugxeka inceko egcotshiwe bese uyitshela ukuthi ugcobo lokulowo muntu lunjani lizokusebenzela. Akwenzeki kanjalo. Yingakho athi uJesu omukela umprofeti egameni lomprofeti uyothola isibusiso sikabani somprofeti, abesethi omukela olungile egameni lolungileyo uyomukela isibusiso sikabani solungileyo. Awukwazi ukuthi wena uthi ufuna ukusizakala ngomuntu othile but ungamamukeli lowo muntu. Leli gama lokuthi ukumamukela umuntu is to accept lowo muntu, ngoba uma umukela lowo muntu sukumukela othume lowo muntu. Ingakho ethi uJesu onamukelayo nina uzobe emukele mina, nongamukelayo mina uzobe emukela uBaba ongithumileyo. Awukwazi ukuthi wena uzothi uzomukela uJesu umukela uBaba but lo muntu othunyiwe uthi awuzukwazi ukumukela, awukholelwa kuyena. Uma ungakholelwa kuyena kumele uma unezidingo nezimo ube nokholo oluqinile lokuyimukelela izinto direct kuNkulunkulu, ngoba uma ungakholelwa kulowo muntu abantu bophulukiswa ngisho ngakubeka isandla, but ugcobo oluphezu kwalowo muntu ngeke likuphulukise, ngeke likukhulule, ngeke likuvulele iminyango, ngeke lishintshe impilo yakhe uma ungakholelwa kulowo muntu. Yingakho uJesu njalo la efika khona wayebafike batshela abantu ukuthi umoya wenkosi uphezu kwami, inkosi ingigcobile, abese batshela ukuthi uJesu uNkulunkulu inkosi imgcobeleni, so that abantu bazokholwa uye uJesu. Uma sebekholwa uJesu bese yabaphulukisa, abakhipha amadimoni, enza imangaliso, ngoba sebeyakholwa uJesu. Uqale wabatshela ukuthi ugcotshiwe, ngoba ugcobo lolo oluphekwa abantu alisebenzi uma abantu abakubo labo bantu bengakholelwa kubo. Ingakho kumele babatshele abantu. Yabo nje uKenneth Hagin uNkulunkulu wamtshela ukuthi wamtshela ukuthi abantu ngeke bephulukise ngisho kuthiwa ngugcobile ngogcobo lokuphulukisa. Umoya wenkosi wawupheka uKenneth Hagin and enamandla okuphulukisa abagulayo, but uNkulunkulu wayemtshelile ukuthi abantu ufika kubo ngeke baphulukiswe ngisho kuthiwa ugcotshiwe. Komele uqale ubatshele ukuthi inkosi ngigcobile yanginika amandla okuphulukisa asesandleni sami sakwa-right. Uma ngasibeka isandla kukholwa, lawo mandla azodlulela kuwe bese ukuthi izifo zakho ziphulukiseke. Uthi ngenkathi ubatshela abantu bazoqala-ke bakholwe ukuthi leyo nto uzokwazi ukuyenza, leyo nto izokwenzeka wena ugcotshiwe, sebengaphulukiswa-ke. Wayenalowo msebenzi nalowo mthwalo lowo, yabo, nalo kuthiwa nale nceko kwakuthiwa Dufries, yes, naye uNkulunkulu wayemgcobile ngogcobo lokuphulukisa, but wayengakwazi ukuphulukisa abantu abangakholelwa kuyo, yize ugcobo lukhona, yabo. Kwakumele qale bafundise abantu, batshele abantu ukuthi uNkulunkulu ungigcobile, uNkulunkulu ubonakele kimi, uNkulunkulu unginike ugcobo lokuphulukisa, so that abantu bazokholwa nguye. Bese emva kwalokho enze njani?
abaphulukise ngoba sebekholwa. Ingakho uJesu njalo abantu mabeza kuye efuna ukuthi baphulukise, wayengavele ethi ena niyakholwa noNkulunkulu, wayethi niyakholwa yini yimi ukuthi ningakwenza leyo nto, bese bethi siyakholwa, abese yaphulukisa. Uyabo, wayengabuza ukuthi niyamkholwa noNkulunkulu, niyamkholwa noNkulunkulu, ngoba uma uzokholwa uNkulunkulu kumele wamukele izinto direct uNkulunkulu. Kodwa uma uzokholwa uNkulunkulu bese ukholwa abantu abagcotshiweyo, ukholwa izingcebo zikaNkulunkulu, ungakwazi ukumukela izinto eziphathiswe lezo ingcebo, ungakwazi ukuthi ugcobole kulezo ingcebo lokusebenzela. Yingakho-ke ngifuna sibheke le nto, ngoba baningi abantu uSathane osekuvele kuma-media, ko-YouTube, ko-Facebook nanani, wavusa abantu ngenxa yokwazi ugcobo uNkulunkulu agcobe ngalabantu ukuthi alisebenzi uma abantu bengakholelwa kwabagcotshiwe, bengakholelwa kubantu abanomoya upon them, abantu abagcotshelwe imisebenzi yokuphulukisa, yokukhulula, ey'mangaliso, yokusiza abantu ey'dingweni zonke. Alisebenzi uma singakholelwa kubo labo bantu labo. Yingakho uSathane-ke sevuse-ke abantu abazogxeka yonke into, bethi ba-expose iy'ngceku, begxeka yonke into ethi iy'ngceku, wonke umuntu ogcotshiwe, wonke umuntu nje wenza into yemisebenzi yamandla, so that abantu bonke abantu abasindisiwe nebandla elisindisiwe bengasezukholelwa kumuntu ogcotshiwe, bengasezukholelwa kumuntu onespirit upon, bengasezukholelwa kumuntu ophiwe, bengasezukholelwa kumuntu uNkulunkulu obumisile ukuthi odelegate authority namandla kuyena ukuthi asize abantu, so that labo bantu uma bephakathi kwethu singezokusizakala ngabo, ngoba asikuzokusizakala ngabo uma singakholelwa kubo. And ngeke ukwazi ukukholelwa kubo uma usutshela izinto ey'negative ngabo, watshala izinto ey'negative ngabo. Yabo, ingakho uSathane evusa abantu abanjalo. Empeleni labo bantu uSathane okuthiwa ba-expose, bayagxeka nanani, ubavuse ngenjongo yokuthi ebandleni nakubantu abasindisiwe atshale izinto ey'negative against abantu abagcotshiwe nabathunywa uNkulunkulu nababizwe uNkulunkulu, so that uma sebefika kithi kusasa singabe sakwazi ukubamukela, singabe sakwazi ukukholelwa kubo, ngoba izolo kukhulunywe kabi ngabo, bese izinto ey'kubo abaphathiswe zona for zisigeje. Ngakho laba bantu okungathi bayasisiza uma be-expose iy'ngceku, begxeka iy'ngceku, bayizitha zempumelelo yethu. Ingakho uma ufunda lapha incwadi iziKronike zesibili, chapter 20 uverse 20, lithi bavuka ekuseni baphuma baya ehlane laseTekowa. Ekuphumeni kwabo uJoshafati wema wathi, ngizweni Juda nina nabakhileyo eJerusalema, kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu niyakuqiniswa, kholwani ngabaprofethi bakhe niyakuphumelela. Yabo, uthi abakholwe uJehova bazoqiniswa, bese bekholwa ngabaprofethi bakhe, ikhona banjani bezophumelela. Awukwazi ukukholwa uNkulunkulu yena yedwa ungakholwa ngabaprofethi bakhe, ngoba uma ukholwa uNkulunkulu uzoqiniswa. But uma usukholwa abaprofethi abagcotshelwe, izinto abagcotshelwe zona izokuphumelelisa, izinto abagcotshelwe zona zizokuvulela iminyango, izinto abagcotshelwe zona zizogqabula ibopho empilweni yakho, izinto abagcotshelwe zona zizokukhipha amadimoni, izinto abagcotshelwe bona izoncibikalisa izifo emzimbeni wakho. But if you don't believe laba bantu bekhulunywe kabi, laba baprofethi labo, noma bengaba phakathi kwabo, ngeke ukholwe yibo, and ngeke ukwazi ukuphumelela ngabo, ngeke ukwazi ukusizakala ngabo, ngeke ukwazi ukuphumelela ngabo, ngeke ukwazi ukushintsha ngabo, ngeke ukwazi ukubhenefitha from ugcobo oluphezu kwabo. Ngakho umuntu ogxeka iy'ngceku zikaNkulunkulu kuwe uyisitha sempilo yakho, sempumelelo yakho, yokusizakala kwakho, ngoba ngeke usazamukela lezo y'ngceku, ngeke usayikholelwa lezo y'ngceku, ngeke usazamukela lezo y'ngceku. Uma ungasakholelwa kuzo, ungasazamukeli, ngeke usizakale ngazo. Kanti wenziwe yilaba bantu obalandela ko-Facebook, obalandela ko-YouTube, obalandela ko-TikTok, obalandela bethi ba-expose iy'ngceku. And uma bayenza le nto le, kulula ukuthi sikholwe yibo, ngoba ezinye iy'ngceku abayi-exposayo ngempela yize zamanga. Manje uma sebegxeka ngisho nalezi eqiniso, kulula ukuthi siyilahle ezeqiniso, yonke into nje enamandla nenocobo nanani, ngoba laba bantu laba abenza lo msebenzi. And uma uthi uyabuka laba bantu esibalahlayo, abantu abenza ama-ministries abiblically,
Imisebenzi abayenzayo ukukhipha amadimoni, ukuphulukisa, ukuprofetha nani kuyakutholakala ezweni likaNkulunkulu. But yona lo msebenzi abawenzayo awukho scriptural, alukho ubizo ne-ofisi okuthiwa i-ofisi noma i-ministry yoku-expose abantu, i-ministry yoku-criticize iy'ngcebo, yoku-expose azibe bikho leyo ministry kuJesu, akazibe bikho leyo ministry kubalandeli bakaJesu, akazibe bikho leyo ministry ebandleni likaJesu. Bakwenzeka uJesu a-expose umuntu othile but wayengekho full time kuleyo nto. Kwakwenzeka abafundi bakaJesu be-expose umuntu othile ukuvikela ibandla kulowo muntu, kodwa babengekho full time ukuthi i-ministry yabo nje bona ba-full time expose iy'ngcebo, ba-full time criticize iy'ngcebo, ukulahla iy'ngcebo, ukucekela igama ley'ngcebo phansi, yabo. Ngakho leyo ministry leyo ayikho biblical, akaze simuze uJesu nabalandelayo, asinawo umuntu oyisibonele eBhayibhelini owayenza leyo ministry full time njengoba bona beyenza full time leyo ministry, behola ngayo lezo zinto, ukcriticize nokugxeka iy'ngcebo. And baningi abantu abalandela labo bantu asebengasakholelwa ey'ngcekini, and uma babona basayingisho emasontweni kuthiwa kudlala ngabo, bahlele emakhaya, bakhishwe iministry yalaba bantu abagxeka iy'ngcebo namasonto, bethi ba-expose iy'ngcebo namasonto, kanti balimaza ukholo lwabanye abantu, and basusa abantu bahlala emakhaya bengabe besakhonza ngenxa yokuthi iy'ngcebo lezo kumele bakhonze ey'nkonzweni zikhulunywe kabi, igama lalo lenziwa kabi. Manje umuntu akasamukeli lutho oluvela kuleyo ngcebo, useyeka usizo, ngoba usizo lubekwe ey'ndebeni zomlomo zalo muntu ogxekwe yilowo muntu, wamenza mubi igama lakhe. Ngakho ngifuna ukutshela wonke umuntu ozwa lo mlayezo lokuthi iy'ngceke ey'gcotshiwe kunomoya kaNkulunkulu phekwazi ey'gcotshela umsebenzi ospecific, umsebenzi ongakwazi ukwenza, umsebenzi onani zikhona lezo y'ngceko. Uma ungakholelwa kuzo ngeke usizakale ngazo, komele ube nokholo oluqinile nesolukhule ngokwanele ukuyimukelela izinto kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyafuna ukuthi sonke sikhule sime ngaye, singami ngey'phiwo, singami ngabanye abantu, kodwa lokho kuthatha isikhathi ukuthi sikhule sibe strong, siyimukelele zithini izinto direct kuNkulunkulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuyiprocess ukukhula komuntu, kunabantu abazingane abasanda ukusindiswa nabakade basindiswa kodwa basezingane abangakakwazi ukuyimukelela zona izinto kuNkulunkulu. Wayeseveza abantu adelegate kuba amagunya namandla ukusiza laba bantu labo, okumele labo bantu mabesezingane bame ngalaba baholi, ngalaba bantu abaphiwe, ngalaba bantu abanjani, abagcotshiweyo, yabo. Ngakho-ke bakhona labo bantu abagcotshwe uNkulunkulu okumele basikhulise sifike la khona sesikwazi ukuhamba ngokukholwa, singasahambi ngeziphiwo. Kodwa umuntu meseyingane kumele akwazi ukuthi kube khona abagcotshiwe, ngoba ukumukela izinto direct uNkulunkulu kumele ube umuntu strong nokhule ngokwanele ukuthi uyakwazi ukumukela kuNkulunkulu. But ukholo lwakho malingakafiki kuleyo level, uyabadinga abantu abagcotshiwe abakwi-level ephansi yama-senses akho, abakwazi ukumukela izinto not from spirit, yabo, but ey'suka kube ngqo uyimukele enyameni yakho, uyimukele direct enyameni yakho. Bagcotshiwe labo bantu, banama-tangible anointing, banama-tangible power, tangible gift, abakwazi ukubeka izandla kungena izinto kuwe usizakale, ukunokuyimukela direct le emoyeni ezweni kamoya kuNkulunkulu, because lokho kufuna another level of faith. Kufuna ukuthi ube umuntu okhulele ngokwanele, ukwazi ukuma nezinto, ukwazi ukuphambana nezinto uma entweni okholelwa kuyo izimanifest ezweni lenyama. Ngakho ngiqonda ukusho ukuthi bakhona laba abantu abagcotshwe uNkulunkulu, abavuse uNkulunkulu ukuthi bashintshe. Uma uhlangana nabo impilo yakho ayiphindi ifane, because bayigcotshelwe leyo nto. Ugcobo oluphezu kwabo lubenza babe namandla okufakaza, amandla okushumayela, amandla okufundisa, amandla okuphenebhelitha imishado, amandla okuguqula impilo zabantu, amandla okuvula iminyango, amandla okugqashula amayokwe, amandla okukhulula abantu, amandla okuphulukisa abantu, amandla okwenza izinto ngisho ngathi uyazama ukumkopisha nokukhombisa ukuthi nawe lezi zinto abazenzayo nawe uyakwazi ukuzenza. Kuyabonakala ukuthi wena uzama ukuzenza ngawakho amandla, but awunawo amandla abanawo bona ngogcobo okwenza lezo imanga. Abastruggleish, bayaflowa nje kuphela ngoba kunamandla ba-enabulayo, kunamandla kubo, kunamandla basebenza ngawo okungesiwa amandla omuntu, amandla kaNkulunkulu, and enza izinto ey'ngapheki omuntu.
umuntu ezenziwe uNkulunkulu kuphela ngoba banegunya namandla kaNkulunkulu okwenza njalo, but labo bantu kumele sikholelwe kubo, yabo. Ingakho kuyingozi umuzwa omunye umzalwane ekhuluma ngenceku kaNkulunkulu ephambi kwakho nekholayo kabi kuwe, yabo, ngoba uyalona igama layo leyo nceku. Kusasa uNkulunkulu meseyithuma kuwe, kumele usunenkinga usizakale ngayo, awusakwazi ukuyamukela, kanti ilo mzalwane oyenze yayimbi. Ngakho lo mzalwane uyisitha sakho, uyisitha sokusizakala kwakho kusasa, uyisitha sokumukela kwakho kusasa, uyisitha sempumelelo yakho kusasa uma egxeka ingceku kaNkulunkulu kuwe, yabo. Ingakho ngithi le ministry ayisiyi ministry evela kuNkulunkulu. Ngakukhothela amavesi ahlukene. Uma ufunda iBhayibheli uPawulu ebhalela ibandla uthi ubani wena ongahlulela inceko yomunye, bese ethi ngokuba ukuwa nokuvuka kwenceko kusemandleni enkosi yayo, abesethi lapha encwadini kaMathewu chapter 7, abesethi ningahluleli ukuba ningahlulelwa, abesethi ngokuhlulela lokhu umuntu ahlulela ngakho abanye naye uyakwahlulela, abesethi yini ufuna ukhipha ucezwana esweni lomfowenu ekubeni ungakalikhiphi ugongolo kwelakho iso, abesethi khipha ugongolo kwelakho iso khona uyokhonisisa ukhipha ucezwana esweni likabani lomfowenu. Ingakho nalaphana sithola ukuthi uNkulunkulu ukhuza u-Aroni nodadewabo uMiriam labemelene noMose ngenxa yokuthi wayethatha umfazi wabezizwe. Kungavumelekile esizweni sakwa-Israyeli ukuthatha abafazi wabezizwe, kodwa ngenxa yokuthi bakwazi ukuvukela ogcotshiweyo kaNkulunkulu baba nesibindi, uNkulunkulu wabonakala kubo wababuza wathi, nisithathephi isibindi sokukhuluma ngenciko yami uMoses? Uthi uma kukhona umprofethi phakathi kwenu uthi ngikhuluma naye ngama-dreams and vision, but uMoses ngikhuluma naye inciko yami ubuso nobuso. Nesithathephi isibindi sokukhuluma ngenciko yami? And uma ubuka indaba bekhuluma ngazo izinto eziphathekayo owawungakwazi ukuyikhomba, but uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwavela uchoko kubona, yabo, kwaze kwakumele ukuthi babuyele kulo Moses abakhulekele, lo bebemcriticize, lo bebemdelela, lo babembukela phansi, bangamukela isibusiso ngoMoses ogcotshiwe, kodwa bamukela ukuqala ekuseka, bathola isifo sochoko ngoba babemelene nogcotshiweyo. uDavide umubuka wake wamelana noSawuli wakwaphambana noDavide. uDavide walwa noSawuli emzingela enza konke okubi against uDavide, but sithola uDavide emfica elela uSawuli, abantu bathi mbulala uSawuli, uNkulunkulu umnikele ezandleni zakho. Uthi uDavide ngasibeka kanjani isandla sami kogcotshiweyo kaNkulunkulu? He respected uGcobo ngangokuthi umuntu ogcotshiweyo wayesaba ukumbulala, wayesaba ukumenza kabi. Namhlanje sivukelwa abantu abaningi abangabesaba abantu abagcotshiweyo. You cannot believe ogcobweni kodwa udelela abantu abagcotshiwe. Ngeke uzukwazi wena ukudelela izitshe eziphethe uGcobo kodwa uthi uyahlonipha uGcobo. uJesu egibela imbongolo kwakuhlonipheka ngisho imbongolo, ibekelwe ingubo ihambe phekwe izinto ngoba yayihlela uJesu. Abantu abagcotshiweyo kumele bahlonipheke, kumele bekholelwe kubo, kumele bathandazelwe, kumele basupportwe ukuze uGcobo lukubo likwazi ukusebenzela, ngoba uma singakholelwa kubo angeke sisizakale ngabo, angeke siphumelele ngabo, angeke siphulule sikhululwe ngabo. Ingakho umzalwane osuke lalela ifundise igxeke ingceko zenkosi, abantu abasebenzisa abagcobe uNkulunkulu, ngiyamkhalela ngoba lezo ifundiso ziyisitha sakhe. Kusasa ume nezimo ngeke kwazi ukumukela kubantu angakholelwa kubo, kubantu ababukela phansi, kubantu abadelelayo. Ngiyangibona ngisho omunye umzalwane uthola ukuthi umile, uyambona ukuthi uyamdinga uNkulunkulu samuwe empilweni yakhe, but ey'ntweni zonke angakwazi ukuzahlula, kodwa uyakwazi ukuma aphumela obala, acriticize, adelela ingcebo kaNkulunkulu, azenze abantu nje abanomali, abazenze nje izinto ezilutho, ukwazi ngisho ukuyiconfronta izinto. Kade ngasindiswa and uNkulunkulu ungisebenzise ey'ndaweni ezahlukeneyo, but I respect kakhulu ingcebo kaNkulunkulu. Even nalaba bantu laba bakhona kuma-social network sebelate ukuthi bangakwazi ukushintsha impilo yami, ukuthi ngibuke kabi
iy'ngceko kaNkulunkulu inisiphathi ukuthi niyazi ukuthi khona iy'ngceko ey'sebenzisa amandla obumnyama ongesiwo kaNkulunkulu. Zikhona iy'ngceko ey'dukile ey'khohlisayo, but lokhu akungenzi ukuthi ngingakholelwa kwezeqiniso, ngoba ngeke kube khona i-fake imangaliso ze-fake ney'ngceko ey'feyikhayo ingekho i-origin. Khona usathane ukhohlisa ngoba kukhona iqiniso. Ngeke usathane eqhamuke nenkohliso ingekho into azama ukukhohlisa eyiqiniso ngayo, yabo. Uma-ke sithi thina-ke laba bantu bangamafeki ney'manga bayayifeyikha ney'ngcobo bayayifeyikha, but iphi origin? Ngoba la bantu sibathola kuma-social network begxeka iy'ngceku, singezwa besikhombisa ezeqiniso-ke ey'profethayo, ey'phulukisayo, ey'khululayo, ezenza umsebenzi kaJesu, ngoba uJesu uthi ngimthumile njengalokhu ubaba njani angithumile. Athi imisebenzi engiyenzayo niyakuyenza. Asikhonjiswa lezo ezenza imisebenzi kaJesu, ezenza njengoba uJesu wayenza, ezenza njengoba ibandla lokuqala lalenza. Asikhonjiswa. Empeleni laba bantu ungathi ba-expose iy'ngceko ey'lokhuzile ey'dukileyo, kodwa sizizwa-ke sebesikhombisa ezi-right. Sibabona bethatha zonke iy'ngceko bey'fake esakeni elilodwa, and abantu kuba lula ukuy'mukela zonke njengokudukile, njengey'dukile, ngoba ezinye abaqale ngazo vele zidukile. Ngakho umuntu ngisho nga-expose umuntu wokweduka kumina uma e-wrong iministry ayenzayo full time criticizing nase-exposing abantu, kimina ngimthatha njengomuntu o-wrong. Ngisho ngathiwa expose abantu aba-wrong, expose abantu aba-wrong but kuyi-ministry e-wrong. Ayikho iministry ebizwa ngokuthi u-expose abantu abadukile. Ayikho iministry ebizwa ngokuthi umuntu kumele be-full time ekuthenini e-criticize abanye abantu. Usuku lokwehlulelwa luyeza la lizohlulela khona iy'ngceko kaNkulunkulu nabo bonke abantu, but akiso leso sikhathi njengamanje. Isikhathi samanje yilo nalo kumele alwele ukufulfill iministry yakhe. Ngiyayibuza ukuthi mina labo bantu boqala nini ukufulfill iministry yabo, bafocuse kuyiministry yabo, uNkulunkulu abanika isikhathi nama-gift ukuthi bayenze la emhlabeni, njengoba besabhizi nje bephenye iy'ntshumayelo zonke. Umuntu ayishumayele bese begada okukodwa kuleyo ntshumayelo, umuntu abhede kukho bese bezokhuluma ngakho i-hour long. Kuyoqala nini umuntu akufulfill into adalelwe yona nento ayithunyelwe emhlabeni esebhizi ngalokho? And nabanye abantu abangafuni ukuchitha isikhathi noNkulunkulu babhizi balandela labo bantu and badukisekile, abasayi ngisho nasey'nkonzweni. Abanye abasakhonzi ngisho uNkulunkulu, abanye sebeyazidla bayazethemba badelela iy'ngceko kaNkulunkulu, bakhuluma bahamba ney'nkinga ey'ngaxazululwa, nemithwalo engathuliwe, nezifo ey'ngelaphiwe, nemimoya bangakhululiwe kuyo, ngoba abantu abagcotshiwe ukuthi babasize kulezo zinto abasakholelwa kubo and ngeke bemukele lutho kubo, ngoba iy'ngcobo zisebenza ezikubo ngokuthi sikholelwe kulabo bantu labo. Ingakho-ke letha lesi sifundiso ngenjongo yokuxwayisa nokuqwashisa ibandla likaNkulunkulu ukuthi njengamanje ibandla likaNkulunkulu liyashoda ngabantu abazinsika, ngabantu abamiswe uNkulunkulu ukuthi ibandla livuke, ibandla livuselelwe, ibandla lakhiwe, ibandla lisizwe, ibandla lihlonyiswe. But labo bantu labo siyadinga ama-teaching akanjena azokwenza ibandla likaNkulunkulu libuyele kuNkulunkulu, ney'nhliziyo zalo zivuleke kubantu abanama-authority nabadedikethelwe amandla okusisiza ukuze impilo zethu zisizakale ngoNkulunkulu nangabo labo bantu abagcotshiweyo. Ngakho-ke ilokho khona enhlizweni yami kulesi sikhathi samanje ukuthi we have to be careful kulesi sikhathi esingena kuzo, because usathane uhlakaniphe kakhulu, uyakwazi ukuvusa abantu abazokuthi ingcebo kaNkulunkulu sidelele ukuze singakwazi ukusizakala ngazo. But for us ukuthi sisinde kulesi sikhathi samanje siyadinga ukuthi uhambe uyohlala ezweni and uzolibona izwi uma usulifunda ukuthi no, lezi zinto zikhona ze-scripturally, silahle ngenxa yokungazi, yabo, silahle ngenxa yokungazi. Bese uyabuyela uyohlola umoya. Bonke abantu omoya abadukisayo ubalahle, nabantu abasebenzisa imimoya, nabantu abasebenzisa izinto ey'bhedayo ubalahle. But abantu abanomoya kaNkulunkulu nabagcotshwe uNkulunkulu, ukwazi ukukholelwa kubo, usizakale ngabo, ukhule ngabo, ungayeki ukuya enkonzweni, uyeke kukhona abantu bekumele bakukhulise. Enye into engiphatha kabi kakhulu ukuthi laba bantu laba esibalahlayo nesiba-rejectayo njengamanje, abantu abasebenza kanzima, bajuluka, beshumayela, begqonqa
kunzima, abanye bayeka imisebenzi, abanye bephuwa bebonke baswele bade ngabanangisha imali bahamba bazoshumela endaweni esasihlala kuzo through ama-ministries abo sasindiswa. Sathi uma sesisindisiwe kwase kufika laba bantu-ke abayi bahedeni baza kuthina vele sisindiswe ngalaba abagxekwayo, ngalaba abalahlayo, ngalabo kuthiwa badukile, ngalabo kuthiwa singabalandeli. Bese emva kwalokho sibalahla thina laba bantu abanjani esasindiswa ngama-ministries abo, silandele laba ngoba sithanda uNkulunkulu, siyitshela ukuthi lezi zinto abasitshela zona laba baqinisile, ngakho ngeke simelane nezinto basobe simelana noNkulunkulu masimelana nalabo bantu abasitshela ukuthi laba esasindiswa beshumayela badukile, sigcine sibalahleke labo. Ngakho nje ubonake imvamisa labo bantu labo, ngeke umbone umuntu ehamba ebhizi emisa ithende eshumayela noma engenela imizi eshumayela kusindiswa abantu abese bafundisa-ke lezi zinto lezi ayishoyo, expose lezo ingceku kulabo bantu abasindiswa kushumayela khona. No, ufuna already laba asebesindiswe ngey'ministry zalaba abanye esibagxekana esibalahlayo, ufuna labo bantu already sebesindisiwe. Lawo mabandla anjalo nabantu abanjalo uzobona akhela ngamaqhuba abanye, afuna already laba bantu asebesindisiwe bezotshelwa laba abasindisiwe ukuthi lo muntu lo nimlandela udukile, nalo mntwana ezala evangeleni udukile, ulahlekile, siveze onke amavesi ukumcriticize. Umbuzo, asihambe ngani siyoshumayeza abantu abalahlekile bese sibafundisa lezi inkolelo zethu, sibafundise lezi-ke iy'fundiso zethu, lezi zinto esiy'shoyo ey'nganeni esizele. Abanawo amandla okuzala, banamandla okuhambe bothatha laba esebezelwe, abanawo amandla osiza umuntu olahlekile, bafuna ukuya kulovelo sotholakele bese landela bona, bewumlandeli wabo lapha kuma-social network, abewumlandeli wabo lapha emasontweni abo, bakhela ngamaqhuba abanye, bacriticize abanye babe babi ukuze bona bamukeleke babe bahle. Nibagade abantu abanjalo, bayizitha zeqiniso, bayizitha zokwehlulela okulungileyo, bayizitha zakho ey'ngcekwini kaNkulunkulu bekumele usizakale ngazo, ey'ngeke yisakusiza ngenxa yokuthi awusakholelwa kuzo, awusayi ngisho enkonzweni ngoba ubona amasonto edukile, awusalandela iy'ngcekwi kaNkulunkulu, awusakwazi ngisho ukulalela iy'ntshumayelo, awusakwazi ukulandela ngisho iy'fundiso zey'ngcekwi kaNkulunkulu ngoba kuwena zilahlekile, zidukile, uyayidelela, awusasizakali ngazo. Impilo yakhe iya ilotha, iyihlehla, iba wiki, isithanda izinto zomhlaba, umlilo usuwacisha, kodwa uhamba nabo labantu balandelayo abakufunza lokhu kudla okungakuvuthisi nokungakukhulisi. Ngakho lesi sifundiso sikhonela for ibandla nabazalwane bonke ukuthi baqashe, ngoba njengamanje uNkulunkulu ibandla lakho uzolivusa ngey'ngceku zakhe ey'gcotshiwe. Kunabantu abavusile njengamanje abagcotshiwe, and labo bantu kumele sibahlelele indlela ngalezi zifundiso ukuze uma befika ebandleni, befika emahlelweni, befika phakathi kwethu, sifike sikwazi ukubamukela ukuze simukele isibusiso sabo abaprofethi, bekwazi ukuthi sikholelwe kubo ukuze ngokukholwa uNkulunkulu siqiniswe nangokukholwa yibo sikwazi ukuphumelela. Kumele sikholwe yibo ukuze sisizakale, ukuze amandla akubo asisebenzele, ukuze ingcobo ey'kubo zisebenzele. Kumele sikwazi ukukholwa kubo, ukuze sikholwa kubo siyawadinga lama-teaching azosiza zonke lezi zinto sizakhele emqondweni yethu nasey'nhlizweni zethu zokudelela iy'ngcebo kaNkulunkulu, siyibukele phansi, siyidelele. Ngakho iy'ngcebo kaNkulunkulu kumele ibuyele ey'nhlonipheni ezidingayo, njengencwadi la uPhawuli ebhalela abazalwane ethi nikani ohloniphekile ukuhlonipha okumfaneleyo, abale opresidenti, abale abaphathi bezomhlaba, bese bhala iy'ngcebo kaNkulunkulu. Aphinde futhi abhale lapha noma ebhala incwadi namaHebheru nalapha kuTimotheyu ukuthi abantu abasiphethe kumele sibahloniphe. Kumele iy'ngcebo kaNkulunkulu ey'bekwe phezu kwakho ukwazi ukuyihlonipha, ngoba ukwazi ukuhlonipha uNkulunkulu but isitsha sihleli kususidelele. Awukwazi ukumukela uNkulunkulu but abantu asebenza ngabo ubabukele phansi, ubadelele, ubahlebe, ubacriticize, ubahleke, uhlangane nabantu abasetshenziswa isitha ukubacriticize. Ngeke usizakale ngalabo bantu, ngeke ubusiseke ngalabo bantu, ngeke uNkulunkulu ajabule ngokuthi wena ucriticize iy'ngcebo zakho, uhlekisa ngey'ngcebo zakho, uhlebe iy'ngcebo zakho, udelele
udelele iy'ngcebo zakhe. Ingakho kuqhubeka kunezimo zakho uxakeke ukuthi uNkulunkulu why engakusizi kulezo ncebo, ukuthi indlela afuna ukukusiza ngayo uyibukela phansi. Usizo lakho kulibeke ey'ndebeni zomlomo zomuntu ongakholelwa kuyo umdelela nombukela phansi. For ukusizakala kwempilo yakho, for ukusiza ukushintsha kwempilo yakho nokuphumela kwempilo yakho, uyawadinga lama-teaching, uyakudinga lamaqiniso, uyakudinga lokhu kukhanya. Ushintshe indlela yokubuka, ushintshe indlela yokukholwa, buyela enkonzweni, buyela ekukholelweni kwabanye abantu ukuthi uNkulunkulu kumele uncike uNkulunkulu, uncike nasey'ntweni uNkulunkulu ayibeke kwabanye abantu, uhloniphe abanye abantu, ungazethembi wena kuphela. Themba nakwabanye abantu uNkulunkulu kanjani abeke usizo kube. Uma ubathemba laba bantu awuthembile bona, but uthemba uNkulunkulu indlela asebenza ngayo yokubeka izinto. Uhloniphe uNkulunkulu indlela asebenza ngayo, awuyideleli indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ngokukholelwa nokumukela labo bantu. Ngakho you will be blessed empilweni yakho, in Jesus' name.